like to swing. Ravesh Mian, awuyibambe kancane nje vanomdali, ibambe kancane. Umuntu wesifazane uyitshe ligugu elingavamile. Kumele umvikele akatshontshwa, futhi umqashise nasemhlabeni. Noma ngathiwani, usehesi yamshadisa kulonyaka. Akakaqedi nje ukufunda. Mina ngiyakholela ukuthi ingoba umuntu wesimame kumele aphile ngaphansi kwesithunzi somuntu wesilisa. Nawe yazi ukuthi isithunzi sihleze simnyama. Kumele ukuthi yena aye yonke indawo lapho nje umyeni wakhe ethi akaye khona. Uyena osezoba imuvi. Imfundo wenza ukuthi ukhohle ukuthi umuntu wesifazane uyini sona. Ngeke nje ukubekezelele wonke lo mbhedo ohlezi wenza wena. Ngikufisela indlala. Ngikuthembisa lokho. Ngiyathembisa ngeke ukwazi ukuhlala ngaphansi komuntu. Wena ngeke ngikuyeke udlule la ngidlule khona.